Yaba mfowethu. Nakho sengibona ivideo yalo mama obanjwe istage ngephutha. Lo obanjwe iador. Sengiyibone ngephutha. Kanti abantu beANC banjani kwaqala ngogigaba. Naye wabanjwa istage. Manje sekuyilo mama ubanjwa istage futhi naye. Kanti abantu beANC banjani? Akusebenzi lokho. Akusebenzi lokho. Mina bengiqala ukubona inwele zangasese zimhlophe. Mina bengiqala ukubona impunga yangasese. Ubanjwa kanjani iador ubuyimpunga? Nako sengiyithela phe komuntu omdala obanjwe istage. Ibizwana leyo nto. Kanti abantu beANC banjani? Hayi. Mina bengazi ukuthi iador inamandla kangaka. Bengazi ukuthi iador inamandla kangaka, istage sinamandla kangaka. Umuntu aphenduka iteenage emdala empunga ngasese. Ibizwana leyo nto. La akukho.